Wenzeni manje? Lalela. Ugqoke kanjani manje uSari? Usogajini manje? Ngabe ulahlekelwa umqondo? Usukhohle wena uthi kumele uyodansa emcimbini. Balinde wena ezantsa sami. Kodwa kuzohamba kanjani unjena? Ugqoke kanjani ngempela lo Sari? Angiboni nokuthi uqala kuphi ugcina kuphi. Ayibo ngikhuluma nawe. Manje uyahlanya yini? Yebo. Yash. Ngizwile ubizile igama lami. Sengilala. Yash. Sisi. Wena Sliba kuyaxolisa. Waze wangisurprise. Kungani ungashongo yenza? Uma ngikutshela uzoba isimangaliso kanjani? Gogo. Durga. Ngathi sinenkinga lana woza. Durga. Shesha bo. Awazi ukuthi ugqoka kanjani uSara? Kwenzekeni? Kunomakoti omusha emndenini. Uzombona nje Madosi. Indaba ende futhi nyaka nje kodwa hamba wena uyilungiselela umcimbi. Hamba ugqoke ingubo ezinhle. Asambeni. Asaba. Buka. Ngempela. Angikholwa ngempela ke lento mina. Intombazane nje engakwazi ukugqoka uSari izonakela umndeni wethu. Uyena ke lo ozoba umamezala wethu manje. Uyakwazi kodwa ukuyigqokisa uSari? Durga, kukhona into engiyicabangayo. Ngicabanga ukuthi asingamsiza ukuthi agqoke uSari. Aqonde ukuthini? Ukuze angakwazi ukuthi aze emcimbini uAJ bese yamjezisa. Angishaya isandla. Bese AJ emnika isijezisi esikhulu. Nihlakaniphi nobabili njengaye lo. Uma nenza lokho angithi sojeziswa. Ngoba yini sisi? Ngoba thina sigqoke lo Sara kahle. Saraswati. Azange simnakekele umamezala wethu. Ucabanga ukuthi ugogo uzokuthanda lo? Yebo. Wozani simlungisa uSara. Akumele siphuthelwe lo mzuzu obalekile. Iyangale. Yini lento yenzile? Phuma kulomsangano wakho. Gogo uSara namayada u9 ayo 6. Akazi lutho lo. Ngizokukhombisa ukuthi ugqoke kanjani. Kodwa kuzomela unakekele. Noma nalokho kumele kwenziwe yithini? Ufuna ukuthini? Uzama ukuthini ngempela khuluma kahle. Sesenzani ilima yini manje? Cha, ngikwenza isilima bengijathi siyadlala kanti asidlali yini? Saraswati vala umlomo. Thula wena. Imuqonde wena. Ungayenzi lento khuluma kahle. AJ akekho la, okuyena okujezisile. Empela kungani wenza njena? Khuluma kahle. Saraswati, hamba uyobiza umfundisi. Asenze lesi sikhathi ukuthi akhulume. Imake. Ukube ngikhulumile nase nahamba nawe khona la ku-AJ ubezonikeza isijezisi esikhulu. Angeke sihambe siyomtshela, ngiyacela ukhulume. Uqinisekile? Saru. Yebo. Ngicela ukhulume lento ofuna ukuyikhuluma ngokusheshsha. Sengikhuluma ngoba nakuphela niyangikholwa. Khuluma wena. Mina ngikwazi ukwenza uSari. Ngicela ningisize bandla, nulungise kahle, nufake ophini, niwenze njengendlela yawo. Ngoba nina niyakwazi. Yebo madam. Nizowenza? Yebo kunjalo. Isikhathi sesondele manje. Ngicela siphuthume. Yini lento yenzile? Ngiyilungisa kanjani lento? Hey khumula, vele uyikhumule nje yonke siqale phansi.
Temu, ipliti alilungisiwe lapha ekhoneni. Ukuba u-anti wami ukhona nje lana, ubezohlala phansi angilungisele le pliti. Cha. Asimdingi u-anti wakho la. Ngizohlala phansi. Ncamela ukuthi kube uyena ola. Yash, siyakhalalisela. Ngiyabonga. Awusukhule kangaka. Awufike egcineni. Siyakubongela. Ngiyabonga. Kuhle. Ingabe konke seniqedile? Yebo. Manje ukhetha ukwenzani mase graduate? Kahle hle nginayo imbono embalwa yazi. Kodwa kwamanje ngizodinga uvulo wakho yazi. Ngobani ngenjalo? Kuzomela sikhulume mase kuphele konke. Impela. Kunjalo. Ngiyabonga. Awamukelekile. Woza kumele sikulungise inwele hlala phansi. Oh. Bengisacela nibize umakoti lokuhlonishwa komsebenzi kumele kwenziwe. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.